hayi ungathathi ngamawala. Ungathathi ngamawala. Ngihlala ngikhona mina. Ungathathi ngamawala. Ngizwe mchunu. Ngizwe mchunu macingwane. Hawu lapha kimi ngokubuza ngisho usibali bami wemacingwane. Mina usibali wami ngimfice ezantsi ze ushaya. Wayiphakamisa nje. Ngenza njalo mina ngoba usuke efuna ukubona umtsizwa bami. Mina ubami umtsizwa ngichazelani ngabo. Ngiyabuveza. Kuyo yonke lento oyikhulumile macingwane. Ngeke ngugegeleke mina ngilokhu ngubiza ngilokhu ngilinganisa engathi ngikhuluma ngomuntu engingamazi. Laba bantu mina I've traveled more than 68 countries worldwide. Yeah. Mangabuza uwayapha uphakela akazi ngisho Mozambique. Yeah. Imbongolo nje. Imbongolo futhi amakhala nje. Hayibo. Mangabuza ukuthi uJacinta ukhishwa nje uyakhishwa. Umuntu okhishwayo kuthiwa I'm taking you out to Dubai. Yeah. Yabona mangikhathaza lawo bantu labo. I mean, I've stayed more than 68 countries worldwide. I know international relations. Mfethu awushaye phela yini konje lezilimi lezi. Ayizonile. No, Bajande ukube ngayimisela nje umbabe ngabe uzalwa yimini. France. 2001 France. Awukhona. Ngahlala in 9 provinces in eLekhujaneni. France. Yes. Uhana lapha na yabona. Mangikhamwa lapha la ke ngisho ukuthi mina ke emkhunu. Ukhuluma kanjani lapha? Ukhuluma kanjani lapha? Lezilimi cha ukuthi French phela. No nje yeah. Je sais quoi. Je m'appelle ngizwe. Je m'appelle ngizwe mchunu. Comment t'appelles-tu? Ute yakata. Ça va bien et toi? Je suis Ngizwe mchunu. Bakhona umcineka, bakhona oge, bakhona oBig Zulu. Bakhona insizwa lezi ezivama ukuhlela imidlalo le yeyinsizwa ezisuke ziyongcweka ngamankomane ngoba ngenduku anginawo size mina. Angina size nje ngenduku mina. Ungayidazela inkani uzofikela uthanda khona. Asingayeluli macingwane sizodida ingane. Ubunsizwa buchazwa la ku TikTok. Ubunsizwa buchazwa go live umuntu ekoxa utshwala. Umtsizwa bulapha mhla kuthiwa insizwa iphelele zonke. So umcineka abantu abahlela imicimbi lemkhulu oBig Zulu oge umfoka Ncobo. Yiba abahlela lemicimbi emkhulu. Ngicela sizwe sase South Africa ukuze masifundisa izingane into sifundise izingane into eyiqiniso. Mina angimenyanya umacingwane angisoze ngamenyanya ngiyohlezi ngiphawula ngayo. Kodwa mayiphika umtsizwa bami ake siyeke ukukhuluma. Ngicela nisihlelele impi yesibhakela ngoba le enduku ngeke kuze kulunge. Nisihlelele nje impi yesibhakela nomacingwane. Uma singeza ukwenza lokho, asiyekeni ukukhuluma abafowethu siqhubeke nempilo nohlangana nomacingwane lapha siyikhulumela okunye naye. Kodwa mangabe uphika nje umtsizwa bami ukuthi mina ngiyona insizwa. Awu, ngithi mina lezi insizwa zakithi, futhi mina ningangikhokheli, nikhokhele yena. Mina ngizoyikhokhela mina. Ningamkhokheli yena. Inkinga yenu nifuna ukwazi ukuthi ngenzani. Anazi ukuthi ngenzani. Uyabo iniphatha kabi indaba yokungazi ukuthi ngenzani. Uyabo so ke asiyeke ukukhuluma. Uma kufanele sikhulume asambe siye eringini. Uma singeke siye eringini akuyekwe nje ukukhuluma ku social media. Asiqhubeke nempilo sibonane lapha ezitolo sibingelelane sihlekane ngoba anginayo inhliziyo embi mina. Ngifuna nikwazi lokho. Anginayo nhlobo inhliziyo embi. Zonke insizwe ezangixoxa esikhwilini mina ngizwana nazo namhlanje. Yonke insizwa okwahlala induku yayo egazini lami ngizwana nayo namhlanje. Angiyena umbulali mina. Angiyena umbulali. Angikholelwa nje kutheni mangabe uphambene nomuntu ufanele afe. Kodwa ngikwesaba ukufa futhi ngeke ungibulale kalula nje mawucabanga ukuthi ungavela ungibulale nje kaloba ngiyindoda mina nginomsamo. Engunakekelayo, enguhloniphayo, ongayenzi into ebhedayo kuwo. Nako umunye umuntu. So ke bengisiza nje lezi insizwe ezithanda ukulokhu zigabaza ngeibhamu la, zigabaza ngeibhamu la. Hayi ehlisana umoya weinsizwe.
impi yesibhamu ayinqotshwa umuntu akekho umuntu okwazi ukuyinqoba so ungahamba ugabaza ngesibhamu la ngoba mina into engingayenza ngasuke ngikwenza uyidubule wena ngaleso sibhamu leso ngulaye uvela usuke nje uthatha isibhamu uyibulale wena ngoba uhalela ukudubula usukhathele ukuhamba udubula umoya la so ke macingwane insizwa zakithi umoya muhle funa ningazi nje mina nginomoya omuhle kabi nginomoya omuhle kabi ngumuntu nje oyigcwalela uthando enhlizweni ongazwani nokubhedelwa futhi ongeke ashintshwe umuntu angishintshwa umuntu mina noma ngathiwa wenzani umuntu akangishintshi noma umuntu ethi ufuna ngizonde wena macingwane ngeke akwazi mina ukungenza ngikuzonde noma umuntu angathi ufuna ngizonda ukhuzana ufuna ngizonda umthandeni ufuna ngizonda ujive ufuna ngizonda ugatsheni ngeke anginayo inhliziyo yokuzonda mina nenhliziyo yokuthanda nenhliziyo yomtsizwa mina hey webabhemi angixoshi zonke insizwa mina la izweni ngeke ngixoshe zonke insizwa la izweni weinsizwa zakithi ngimtshela niyezwa angiyona futhi insizwa enkulu ngaphezulu kwezinye insizwa hey kodwa ngiyinsizwa bafowethu mina uyabona ke mina ngilento okuthiwa insizwa the true definition of insizwa yimina uma uphika lokho kwakho lokho ngeke ngingene egcekeni lakho macingane ngeke ngingene empilweni yakho nabafazi bakho nendlela owenza ngayo izinto ngeke ngingene mina lapho ngoba nginenhlonipho yegceke nezinto ezenzeke emagcekeni ezingeke zaziwe umuntu ezingathi noma zikuphethe kabi kangakanani ungeke umxoxele umuntu ngeke ngingene kulokho wena uma unelungelo lokungena kulokho vele impilo yenu nginibona ukuthi niyathanda njalo manikhuluma nifaka abafazi nifake zonke lezi zinto hayi mina mangikhuluma nensizwa ngiyenzi leyo nto leyo uyabo asiyeke ukukhuluma na uma kuukuthi lolu daba siyaluyeka siluyekeni uma ukuthi siyaqhubeka ukukhuluma ngalo ngicela ningihlelele impi nongizwe yesibhakela nje siyeke ukukhuluma ngaphandle kwalokho mina nomacingwane soba abangani ngeke siphinde sikhulume ngokuphikisana ngoba ayikho into esiyikhuluma lezi izingane izokhula ingazi lutho ngifuna umacingwane angixoshe bese ngiba umfana kuyena noma mina ngimxoshe bese ba umfana kimi bese siyaqhubeka siyaphila sesazana igaba zethu singalokhu sileva la sichitha isikhathi thank you angisafuna ukukhuluma ayizondi kabi zonke izinsuku ngeke nginixoshe nonke insizwa zakithi mase kuthiwa siyalo kodwa mina ngingakalwi nawe ngikwesabi nje noma ngabe ubani mangingakalwi nje nawe ngikwesabi wena kowakhula ngakini wazi ukuthi makukwe kwakho ukukhuluma fanele kubula umuntu qhubeka naleyo nto oyifundiswa oyihlo bakho thina safundisa ukuthanda safundisa impilo safundisa ukukhuluma ukuthi into uma ungayibonanga khuluma mawubhedile ububhede kahle phakathi kwabafowenu ocabanga ukuthi fanele ngiyifeke akeze hawu lokho uyikhulumela ngakho macingwane uyayidlalela iningi lalabo abantu enibasabayo nina iningi labo labantu enibasabayo la ku social media abayiveza beyizingozi nani basaba mina akanginaso isidingo sokuhambe ngichazela umuntu ngami ngoba kukhona izinto uma indoda ofuna uyibona lokho akuyona impilo bese uyakiyeka so ningangiphikeleli mina ngento engenayo impilo ngoba aniyazi ayizondi kabi. I greet you all, guys. Welcome back to Mzansi Daily Affairs. So as you can see, there is quarrel between Mr. Mchunu and Mr. Phakelo Mthakathi, and some people would say, but this thing is not even worth entertaining, because Phakelo Mthakathi is saying, yeah, let's go to the ring, let's actually fight this off as men. Asenze njalo, let's fight Ngizwe Mchunu. But then what does that count? Because now this thing is actually, I believe, because I will always say this thing, we all have personal opinions about things. So my personal opinion is that I don't wish for this to happen. And I hate the fact that these guys are now rivals. These guys who were doing great for South Africa, like millions of people were watching, like the movement was great, guys. It is still great. It is still great. Let's fight for South Africa. I'm not actually keen on watching Ngizwe Mchunu and Phakelo Mthakathi fight. That's not what I'm trying to entertain, or that's what I'm not impressed by that. What I'm impressed by is the fact that cleaning our country, South Africa,
I love this country so much that I even opened this channel, you know, to express how much I love the country. Let's fight for the country. I don't like, even if there is a division, but I don't promote fighting. I promote us working together as South Africans. I'm not hating on foreign nationals and whatnot, but then I hate the fact that the country is dirty on some of the foreign nationals, on some of the, like, giving our, you know, giving South Africans drugs, poisoning the foods in stores. That makes me angry every time. That makes me angry every time, because these guys are mocking us. That is the problem. But nonetheless, please leave us a comment. Let us know what your thoughts are. I thank you all.